Ya Mthabela ngowade ngibuzile mfowethu ukuthi mathu ingane sishadile mina uSimelane noMthabela. Ushadile uSimelane noMthabela kodwa manje ayiphumi imbewu, ayiqhumi imbewu futhi aziphumi ingane. Ikhona inkinga ukuthi ke kulandwe umfowabo kamakoti noma ingane kamakoti njengoba ekuzile umfowethu izokhulisa isibongo la ekhaya. Imbewu yakwa makoti izokhulisa isibongo kwamkhwenyana. Ikhona inkinga. Ngokuchaza kwabo. Mfowethu wami mina bengithi kodwa before uphendule ngiyabosungena emadevini. Before uphendule ubhuti uMwelase ubefuna ukubuza. Uzomuqeda bese uyabuza ukuphendula mfowethu. Ngizocela ukuthi ngiyiphinde futhi inkulumo yami sengiyiphinda sengiyibeka nje ngamanqampunqampu. Iqiniso lisekutheni uma umuntu uzalwa abantu ababili yebo kodwa kuba nesibongo ekungesakho ngqo esakuboyise leso sibongo sakububa bakho bese iqinisele ukuthi khabo kaSimelane uma kunokuthi inzalo yomuntu wesilisa yikho uSimelane phela akahambe angithi uzalwa uSimelane akaqhuma esidindini uSimelane kunoba omncane kunomkhulu abancane noma abadala abazalwa nomkhulu wakhe kunezindlu yebo uSimelane akahambe phela obheka ezindlini zabomkhulu noma zabokhokho esendeni la kubo ukuthi akekho yini umfowabo angakhuluma naye ukuthi mfowethu ngoba unengane eziyishumi ake kuthatha ingane eyodwa iyovuselela khala babomncane lingafi kunokuthi kuyothathwa ingane eyisibongo sakomunye umuzi izolethwa la ekhaya ukuthi inegazi la ekhaya akusho ukuthi iyala ekhaya ngokuphelele ngoba ingane isibongo sayo sakuboyisa. Ngiyagcina lapho. Mwelase uthini Mthombela? Angibonge kuthiwa lithuba. Mina benginombuzo. Othiwa wami umbuzo ngizothi ukubuyela emuva kancane. Ngizwile lapha ukuthi uma ukhulele komalume kuba nokuthi uma uthi esibongweni sakho omalume kufanele ukuthi bakwenzele into ngokuthi ukhuluma nabo and futhi nawo uma ukubona ukuthi bayavumelana nawe. Uthi wami umbuzo asengithi uma ongizalayo badibana nobaba la badibana khona wase uyathola ubaba uthwala ukuthi hayi indodakazi yami esikhulelwe uyabo bathi bayayibuza indodakazi yathi indodakazi hayi umkhulelisiwe walapha kwaMthembu kodwa athi uthwala ndodakazi ungaze uye lapho wofunani lapha uthole ukuthi uthwala kahle ongafuni ukuthi olwisana nalesibongo lesakaMthembu bakaMthembu bahleli bona balinde ukuthi bengithi mina uthole ukuthi uthwala ongafuni ukuthi ingane iyobikwa lapha ngoba yena ana lokho anakho kumbe nalo yamndeni. Ngizobekisa nje ngesikhathi samanje isikhathi sasemandulo kwakukhona lokho kodwa manje sibuka ukuthi lela khaya lime kanjani thina sisekhaya elinjani nakudala bekunjalo uma ngabe thina ungathi sime kahle asifoni indodakazi yethu iye lapha kulokho babethwala kwenziwa njani ayishaye bethwala ngoma laba bakamvelase nothi ukuthi abakasho ukuthi bona bathi kodwa ngokwesiko kufanele nene bakathwala nikhiphe labo bantu abahambayo bayobika ukuthi bothwala nasi isimo sikanje kodwa nene bakathwala nithethe udaba nahlala phezukwalo lapha bona hayi ukuthi bahleli kumbe nayo indodana yabo ibabizile yathi yazi sengonile sebelinde abantu abadala bathatha ukuthi bona sazi usiko
kufanele beze bazobika abakathwala bese sesithatha nathi inyathelo Newethu. okay ake ngiyibeke kanje babu Mwelase yabona ikhaya ofala ungaba sekhaya njengendoda esuke iphethe noma yelusa lelokhaya kodwa kunezinto ingakho ngesizulu bathi njobe ithungelwa impama kunezinto ezithile ukusho ukuthi noma ngingaba nonkosikazi ngakhumuzi siphelele lapha kodwa kunezinkulumo ezingeke iphelele kithina sobabili ngamanye amazwi sezidinga ukuthi kuqhamuka umfowethu Jamira kuqhamuka umfowethu Sipha kuqhamuke udadewethu laphana umbu sihlale phansi bese manje lento iyachazwa ukuthi isimo sikanjena kanjena kanje uma lento isichaziwe bese manje kuthathwa isinqumo esivuna lesisimo esibhekane naso yangizwisisa esingavuni mina noma mina ngingaxabana noMwelase kunankinga kodwa kufanele ukuthi laba abantu abadala mangabe sebehlezi phansi kokwaboniswana isinqumo ekufuneka siphume ekufuneka ukuthi sivume lesisimo esinjani esibhekane naso yebo singeke sikubeke mfowami sithi ngaso sonke isikhathi isinqumo esiyophuma siyovuna isimo esibhekene naso ngoba abantu abasuke bebhekene naleyo situation abafani so ngamanye amazwi ngisho ukuthi akusibona bonke abantu abathanda ukuthi empilweni yabo mangabe bahambe ngeqiniso bakhona abathanda ukuthi ungibone ngazathi ngiyakuthanda kumele ngikudlalisa ngamanga nje uyabona ngibe ngiqhubha ngamanga kodwa abantu okuyibona abaphila ngeqiniso kufanele ukuthi sekuthe kwenzeka lokho babuye bangitshela iqiniso ukuthi hayi khona ndoda uyayibopha ihandbrake nje kodwa cha bekungafanele nasi sime kufanele ukuthi senzeke ngiyabona Ntaba. Kanti ukujobelela noma ukugcizelela kule nkulumo kaThwala iqiniso lisekutheni kusuke kungekho ngothwala kusuke kumelana nomntwana mhlambe engathi ukushila uThwala yilo kusuke kungekho ngokuthi imizwa yakho wena njengoThwala injani mayibheke kumthembu it's all about ingane lo muntu okumeleze ikusasa lakhe ukuthi libe njani because waqala waba selfish nje komzali wacabangela wena wedwa izolimaza ingane ngaso sonke isikhathi so kubalekile masingabazali sicabangele ikusasa lengane nempilo ezayo yengane because ethi impilo sesiphilile seyihlulile noma sesiphumelele kuyona qala so nje kubalekile njalo ukuthi ingoma esiyithathayo mase thinta umuntu wesibili sasicabangela thina sicabangele lo muntu osuke sesilindele ukuthi uyeza Madoda ke bafowethu sesivala angibeke gcwala umlomo lo sesivala mina ke njengomphathi wohlelo sezingeni ngicela ukubuza ukuthi singayiphatha kanjani indaba ukuthi abazali bake bashintsha umqondo okanye kwenziwa yini ukuthi bona bengawushintsha umqondo ekuthenini bacabangele bona bodwa bengazicabangeli izingane because njengoba sikhuluma nje la endlini ukhona umuntu onengane ozama ngazo zonke indlela zokuthi axhumane noma wengane yakhe ukuze abe khona enganeni yebo nto ngoba into ebaleka kakhulu enganeni isabelo umokwane sabele enganeni yakho nengane izokwazi ukuthi ubaba ukhona yabona kodwa manje khona abantu oma wengane abamsene nomalume othola ukuthi ke manje baphikisana nesimo wena mfana awunayo imali kodwa efisa uba khona enganeni ufika kanjani enganeni omalume befisa ukuthi omalume bengafuni ukuthi ke wena ufike enganeni wena ubufisa okanye wena ngane uyayizwa lento leyo wena ngane ke manje usustakile ngempilo ukuthi ngendaba ukuthi omalume aba understand bafuna abasusisana
uphuma kanjani omalume singathini kubantu ukuze abantu ba understand isimo sikanjalo ukuthi kumele bangayivuni bona bodwa okanye kwenziwa yini bavune bona bodwa. Yazi ngizwa umfokathwala la ethi abazali abazisisana. Yeah. Lawo bantu angikwazi ukubiza umuntu ngomzali umuntu ongakwazi ukungicabangela njengengane kusasa lami. Thwala. Ngiyaxolisa mfethu kodwa lelo gama angikwazi ukusenza noma ngokuba. Igama lomzali libaluleke kabi. Igama lomzali liyahlonipheka ngenxa ukuthi umuntu omzali uyayivikela ingane yakhe, uyivikela manje, ayivikele nekusasa lakhe. So lelo gama nje lilodwa alideserve noma ngobani. Ngicela ukuyibamba lapho. Khulisana ingane ngendlela yazo. Mfuthu uthini? Okay, ngizothanda ukuhluka kancane lapha kumfoka Chibi. Ngiyibeke ngalolu hlobo. Uyabona iqiniso lisekuthenini umzali awukwazi ukumtshela njengoba esho umfoka Chibi ukuthi ufuneke enze okulungile without ukuthi atshele. Yena ufuneka akwazi okulungile ukuthi kuphi, alright. Kodwa iqiniso lisekuthenini uyabona mina ngiyakholelwa ukuthi i-manner of approach ibalekile. Ukuthi lolu daba ulisingethe kanjani. Ngoba uyabona uma ngabe ngingakubeka njengokuthi makube impoqo ukuthi umzali enze okufanele. Ake ngenze nje isibonelo ngomntwana oyizalelwa ekhaya. Umntwana oyizalelwa ekhaya akayikhethelanga ukuba izalelwa ekhaya. Hayi, cha akakhethanga. Ukube wayengabe amandla okukhetha wayenawo, wayengeke akukhethe lo. Kodwa manje izimo ezenze njani ezaphoqa. Ngamanye amazwi ngizama ukuthi sebewenzile abazali lawo maphutha noma lezo zimo lezo. Kubalekile uku-addressa. Uyazi ke ngiyibeke kanje mhlawumbe uzoyizwa mfuka. Kungaqhamuka umuntu ongamazi la estradini. Uthi mawuqhamuka athi hey fusa kwani. Uthatha induku ukhwelepe kwakhe, umshaya umbulali ngenxa nje ukuthi ukhiphe indlaba. Kodwa mangabe kuqhamuka umuntu omjwayele, athi mefika athi fusa kwani. Kuyosho wena qala uthi hayi fusa yakmani ngoba manje inkulumo yenu injani. Niyazana uyamzwisisa. So ngamanye amazwi kubalekile ukuthi izinto before uzoyi-addressa nabazali noma nabantu abakhulile zitholele indlela engeke ibe nokubathela ihlazo sometimes. Ukwabona wena uthi uvimba igundwane mawusulivalele ekhoneni indlela ukuthi liphumele kuphi. Ilalwa kuwena. Ayikho nje. Ufuna nidibane ngempondo phezulu. So ukuze kungabi bikho isituation enjalo. Thola indlela man. I know ukuthi lolu daba engilibekayo it's a long process. Kwesinye isikhathi futhi yinto engagcine futhi ingenzekanga ngendlela wena unjani osukufisa ngayo. Kodwa awukuzama ungatshali. Ngiyabona. Mwelasi, sesiyavala kudomdala. Awubeke. Ngizwile mina. Talk. Ayambonge. Ngizwile. Nambuza ngubuzile. Nguzwile la. Bona eqinisweni lonke kuyiqiniso ukuthi uma siphila asazi ukuthi siphuma phi siyaphi. Yeah. Ukuze nathi sikwazi ukufundisa ezethu izingane asifundeni emuva. Yeah. Asibiyeleni kubantu abadala. Yeah. Asibabuzeni ukuthi lana nanihamba kanjani ukuze kube kanje. Yeah. Ngoma nabo kunezindawo la khona bahambe nawo bagcina kudinga ukuthi ababuyele nabo emuva. Yeah. Bayobuza nathi asenzeni kanjalo. Yeah. Ukuze nathi sikwazi ukukhulisa abaphambi kwethu. Ngiyabonga. Bafowethu kuyiphungalenga TV kuningi kusazokhulunywa. Abafowethu laba kuningi kusazokhulunywa la enkundleni. Igama lenkundla sazonethulela igama layo khulule kanjeni
nikhululeke kaMthabela ungakukhohlwa ukuthi kunenkulumo esalile bayibheke yebo bafowethu nami nazenze ngiyakhuluma ngibuza kuphela mina uMthabela zomvezela ngepack eseyikhomba bafowethu siyabonga kakhulu onombuzo akabuze ifakele imibuzo lapha na kwi comment section sodibana khona noma athi ufubuza ini ephathele nomuntu sikhona ukube